Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lo nikhuluma naye ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo, Nkosi yami. So namhlanje ke ngathi ake ngibuye noma ke ngithi ake ngiqhamuke namhlanje ngizochaza kabanzi ngamaphupho. Kunamaphupho la elokhu ngithola njalo abantu bedinga ukuthi ngibachazele wona, ikakhulukazi lamaphupho lawa afaka imali. So ngizochaza lawo maphupho ebese emva kwalokho kube khona nje into engizokwazi ukuthi nginike yona noma engizokwazi ukuthi ngithi enene izisebenzisele yona emakhaya ngaphandle kokuthi uzuyofuna into kumuntu mangabe uke wanamaphupho angalungile noma akhombisa ukuthi akuzi kahle, kodwa lawo maphupho afaka imali. Okay, namhlanje nje ngizoqala ngemali, ke sikhulume ngemali eyamaphepha, ukuthi enene mangabe uthola ukuthi ukuphupha imali eningi eyamaphepha kusuke kwenze kanjani. Imali eyamaphepha ayisilona ibhadi, imali yamaphepha iyinhlanhla, kodwa ukuthola ukuthi isikhathi esiningi lo mali yamaphepha isuke iyinhlanhla kodwa engezoshesha ifinyelele wena, ukuthola ukuthi inhlanhla kodwa manje eza kancane, kodwa noma izogcina ifikile kuwena kodwa kusuke kuyinhlanhla engekho eduzane. Okay, kuphinde futhi uzoba uthola ukuthi uzophupha ke imali le emhlophe, le esithi isiliva, yona ke iyinhlanhla kakhulu ke imali emhlophe. Sokukuhle impela, sokukhona abantu abakwembethe noma ithonga elizokupha kona okhona okuhle okuzayo okusuke enene kusendleleni, kodwa ukuthola ukuthi enene mangabe imali yona le emhlophe uthola ukuthi mhlawumbe uzoyigumba phansi, uthothi uyayimba, lokho akukuhle neze, ngoba kusuke kuthola kukhomba ukuthi noma uzoyithola imali kodwa uzoyithola kanzima, awuzoyithola kalula ngoba usuke uboniswa uyimba phansi. Enye yezinto ekumele ukuthi uyisukumele lezo, kufane noma uzoyiphupha imali uyikhiphe esidakeni. Mangabe imali uyikhiphe esidakeni ngeke akukuhle. Kwesikhathi esiningi futhi mengabe uzoyiphupha isesidakeni imali yakho inebumnyama, kukhomba ukuthi ke kwagangwa ngemali. Sidluleke lapho bese kuzoba enene uzothola ukuthi enene uzophupha ilokhuzana, uphupha unikeza umuntu imali. Uphupha unikeza umuntu imali akukuhle, noma umuntu ephusheni uthola ukuthi ucela imali nawe bese uyayikhipha uyamnika, akukuhle lokho. Umuntu ekucela imali noma uphupha uyikhipha wena, lokho akukuhle, ngoba kusuke kukhona umuntu osuke egaga ngenhlanhla yakho ngaleso sikhathi, khona umuntu osuke ethwebula inhlanhla yakho, usuke ethwebula imali yakho ngaleso sikhathi ngoba ukucela imali ephusheni bena bese uyamnika, noma kusesikhathi kube wena nje uzophuphisana umnika, ngoba phela amaphupho avela ngendlela ezahlukahlukene, kodwa lelo phupho kuyakufunakala ukuthi ulisukumele. Akukuhle umuntu uphupha umuntu ekuphuca imali noma wena umnikeza imali, uma kukhona nje imali ephumayo kuwena iya komunye umuntu, akukuhle lokho. Suke kukhomba ukuthi khona lokhu oku-wrong okukhona. Ufana noma hlampe uzophupha enene uthola ukuthi enene imali iyaphephuka. Ukuphupha nje kukodwa uphephukelwa imali, lokho futhi akukuhle. Kukhona nje ukuvalwa kwenhlanhla, inhlanhla yakhe iyakulahlekela kahle kahle. So lokho kulahlekelwa kwakho ileyo mali, kungenzeka ukube ziningi izinto ezingenzeka ukuthi zidalwa yikho ukuthi enene leyo mali iphephukele, kodwa isikhathi esiningi siyazi ukuthi mangabe sizolahlekelwa into eyimali noma ngabe siyavezela, kodwa indaba isuka isikhathi esiningi kubantu abadala abangasekho, mhlawumbe kini indaba ekhaya, kubantu abakwembethe ingakho imali kulahlekela, mhlampe indaba isuke kuwena qubula khona, sazi ukuthi kubantu abadala usuke uhamba ngonyawo okuyilona lona yini, noma ke futhi kwakona kwesinye isikhathi kona futhi mangabe ikuphephukela uzothola ukuthi ngempela mhlampe nakhona futhi khona lo osuke ganga ngemali yakho kahle kahle, osuke ekuphuca imali yakho. Lokho ke akukuhle neze kahle. Suthi kufana nakho ke lokho ebengike ngakusho ukuthi kufana nokuphupha
imali ewu-20 cent, imali emnyama, imali ewu-50 cent. Loko nje kuhamba nebhadi-ke loko ukuphupha imali enjalo. Usuke uvaliwe-ke nje futhi kakhulu-ke lapho uma uzophupha imali enjenganaleyo, ngoba esikhathini samanje siyazi ukuthi leyo mali ayisebenzi. So wena mengabe uzophupha unaleyo mali, okusho ukuthi kuyachaza ukuthi shuthi izinto zakho zisuke zimnyama, zisuke zingakhanyi, ngoba shuthi wena lowo mali, ngoba phela vele imali ongeke uzukwazi ukuthi uyisebenzise. Kodwa-ke ngike ngathi-ke kade iqala ilokhuzane, ngiqala ngikhuluma ngasho ngathi ngizuke ngizame ukuthi bese kuba khona izinto nami engizoyisho enizokwazi ukuthi niyisebenzise emakhaya, engiyaziyo ukuthi ike isize uma ngabe uzophupha mhlampe uphuphe wona o-20 cent, noma uphuphe wona imali kuyimba, noma uphuphe imali iphephuka, noma uphuphe imali kulahlekela. Angithi uyabona lezi zinto ezikhomba ukuthi khona lapho kuronge khona kuwena ngemali, okungenzeka uyaphuca, okungenzeka imali yakho iyathwetshula mangabe kunokuganga phakathi. Kodwa ngaphandle kwesinye isikhathi mangabe into yakho ukuthi ifaka idlozi phakathi, kodwa mangabe kuyisandla somunye umuntu, lento le engizoyikhipha engizothi isebenziseni ikisize into yakho ikwazi ukuthi ibuye back, noma ngabe khona umuntu oganga kwesinye isikhathi leyo nto ikwazi ukuthi ife, ingabe isaphumelela lento asuke ethi uyakwenza mangabe usuke ethi uthwebula into eyidlozi lakho. So la ngizocela ukuthi umuntu athole umlotha, uthole umlotha, ufake ama-1 rand amathathu phakathi. Mase uwafakile ama-1 rand phakathi, ufake ubisi lakho, ubisi olwamanzi, ebese uzofaka ushukela wakho omhlophe. Leyo nto uzogquma ngayo, uphalaze ngayo makade uphuphe lamaphupho lawa amabi akhombayo ukuthi khona ukuganga okukhona. So ngabe kuyisebenzisa-ke lelo khuzane, mangabe usebenzisa lezi zinto lezi, uyakhuluma kuzona ngesikhathi ugquma laphaya, ukhuluma ukuthi osekulahlekile kumina ezandleni namhlanje ngiyacela ukuthi ebese kubuya okuthathiwe kumina ngendlela okungeyona, namhlanje ngiyacela ukuthi akubuye. Sikhumbule ukuthi sithe laphayana sifaka ushukela omhlophe, sifaka ubisi, sifaka umlotha, sifaka ama-1 rand amathathu. Ngathi siyagquma, sigeze, uphinde futhi lezi zinto okwazi ukuthi uphalaze ngako, engazi ukuthi mhlawumbe ungazama okungenani-ke nje wenze kube izinsuku mhlambe ezintathu uloku uyenza lento uyiphindelela, uloku uyenza lento uyiphindelela, ngoba suke sithi sizama ukubuyisa leya nto le esuke sibona ukuthi iyenzeka. Kodwa-ke futhi singakhohlwa ukuthi kwesinye isikhathi into yakho mangabe ijule kakhulu-ke phela-ke idinga ukuthi uyisukumele ngendlela yokuthi uye kwababonayo noma uye kwabasizayo, ukuze futhi uzokwazi ukuthi uthole usizo. Mina lokho engikushoyo izinto okwazi ukuthi uzenzele zona ekhaya, kodwa kwesinye isikhathi nazo, njengoba ngithi angizikephi, ingoba ngiyazi ukuthi nazo ziyasiza, khona abazozenza bese bebona umehluko uma ngabe bezisebenzisile. Kodwa ngike ngasho ngathi ukuthola ukuthi mhlambe nako kwesinye isikhathi-ke ukulahlekelwa imali, uthola ukuthi kufaka abantu abadala, mhlambe mangabe kunedlozi phakathi ekhaya, le ngeke ikwazi ukuthi ikusize kulahlekelwa-ke. Uma ngabe ulezolahlekelwa imali, uthola ukuthi mhlambe nawe khona la ungahambi kahle khona, abantu abadala sebeyakuphuca. Uma uphucwa abantu abadala, cha, angeke size sikusize. Kodwa uma ukuthi ukuganga kwabantu izokwazi ukuthi lento ikusize mangabe kukhona abakuvalayo. Ngizothanda ukuthi namhlanje ebese ngima lapho izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.